Nokufuya umuntu okufika kuleli zwe. UMalema phela kuyena wakuleli zwe. Inzalo yakhe, imvelaphi yakhe akuyona yakuleli zwe. UMalema uze wazokhulela kuleli zwe ekubeni abazali bakhe kungabona abakuleli zwe. Lokhu nje akukhulumayo uMalema kuwubufakazi bokuthi kuyingozi kangakanani ukufuya ingane yomuntu okufika kuleli zwe, ngoba lento ayikhulumayo uyikhulunyiswa ukuthi yena ucabangela imvelaphi yakhe, akacabangeli leli zwe. Akekho umholi ofuna amavoti ase South Africa ongakhathazekile ngedaba labantu bokufika. Lezi ingane zabantu ezigcwele lapha ko Hillbrow, ezigcwele lapha ko Uville, ezigcwele khona la ko Bramfish, eziphelayo ngama drugs, uthini ngazo? Ko Alexander, hambe Alex uyobuka ingane zabantu ukuthi zinjani, ingane zamadoda. Akanandaba nalokho, unendaba nomuntu waseZimbabwe, unendaba nomuntu waseNigeria, akanandaba nomuntu wase-South Africa. So mina kungethusi, ngiyaqala ukukuzwa, kodwa kungethusi-ke uma kuvela kuMalema, ngoba uMalema ngiyazi ukuthi enye izinto eziyinkinga empilweni yakhe ukuthi ubaba akazabe naye. So into yokubaluleka kwezwe akakwazi, uwazi ukubaluleka kwezwe ngokweyingxoxo zepolitiki nezinto ezikhulunywa ngokwepolitiki. Ukube abantu abasebenza ipolitiki izwe balithanda ngempela, ngabe izwe kade lalunga, ngabe kade umhlaba wabuyela kubantu. Lokhu ukuthi balithanda izwe nokuthi balwela izwe kusemlonyeni kubo, akukho ezenzweni. Thina sikwazile ngeminyaka emibili, sikwazile ukuthi sihambise abantu abaningi abedlula abantu abahanjiswa uHome Affairs nabantu ababoshwayo ngeminyaka emibili. So kwenzeka kanjani ukuthi thina singabantu phaqa, singenawo ngisho ibudget, sikwazi ukwenza into enkulu kangaka? So mina ngiyamxolela loyo, ngoba vele uyejele ngoDisemba. Manje vele ufuna ukuhamba nami, ufuna ukuyohlala nami ejele. Kusho ukuthi shuthi ke bomfuna acele kupresident amzameke angibophele ukuthi ke ngiyohlala naye lapha, sixoxe ukuthi awu awu nkokheli, awu sekunjalo, uyabo. Akungethusi lokho, ngoba vele uwumuntu, ngisho ukuthi uyamlalela, uyambona ukuthi umuntu osegive upile. Uthi uyabenyanya belungu ukuthi ingane zakhe ifunda nabelungu. Uthi uyabanyanya belungu, ufuna ukuthatha umhlaba, kodwa yena uhlala endlini yomlungu. Uthi uyabenyanya belungu, uthi akuvulwa amabhodo, kodwa ubiye ngodonga wena ongakwazi ukubona ngaphakathi kulona. Akuyona ni contradiction le? Uthi abantu aba-own ama-industries, kodwa abalandeli be-EFF abanalutho. Naba sinabo la eBram Fischer njengamanje, bayahlupheka, bahlushwa ngamakutshukutshu, basatshiswa ngamakutshukutshu. Yena uthi aba-own ama-industries. Uwa-owna kuphi la ama-industries yena? Ngoba uye yedwa owakwazi ukuyithathela iy'mali lapha ayeyithatha khona. So kakusethusi thina lokho. Sicela ukuthi siqhubeke nomsebenzi. Uma lufika lolo suku, ama-South Africans ayodecide ukuthi enza njani. Mina nje, mhla kuthi kuboshwa mina, ilapho engiyobona khona ukuthi ama-South Africans yini ayimele, ngoba akukho lapho engike ngaphula khona umthetho. Asibonge. Indeed is breaking. Julius Dr. Mkhwanazi, the embattled and suspended Deputy Chief of Police of Ekurhuleni, has been served with a warrant of arrest. Our sources within the IP are actually telling us that he is being arrested as we are speaking to you now. And we are told that he will be taken to the Germiston police station where he